Awu amen. Obenangakhele bona. Labantu njalo kuseni bangivusa ngeTibex. Njalo ngisema ngisivusa ngenkomishi yashukela. Awuzaze bazitefa abantu. Kanti awazi ukuthi uNkulunkulu lempupho nayo izophela kusasa. Banyukele kwi-level. Labantu obahlupha one day uhlangana nabayitolo. Bathi siwe grateful ukuthi wasipha impupho. Hayi imali namhlanje. Hallelujah. uNkulunkulu akasebenzi nento enelutho nangento enkulu ubheka inhliziyo. Awu amen bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu ubheka inhliziyo yakho. Lalela vuma noma ungabonishi kangakanani bathi abantu ungababukeli phansi. Awu basami uNkulunkulu balethe ngenhloso ukuthi beze kuwena. Awu amen. Musu ubadlulisa ubadluliselela kwabanye abantu abakho. Hallelujah. Oh amen. Sizo David la esiza le ndoda. Sizo David esiza le ndoda funda verse 1. Ukuze size ukuthi le ndoda awuhlobani le ndoda. Hallelujah. uDavide wathi usakhona yini osele endlini kaSawule ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Sakhona yini osele? Hlala phansi. Usakhona yini osele? Awu amen. Amen. Yebazalwane. Yazi ukuthi khona imizi eba nabantu abawu21. Niyeza bazalwane. Afika uNkulunkulu athathe wonke 21. Kusale kuthiwa kuvalwe ngani? Ngehlahla. Ayibambe inkosi. Kodwa uNkulunkulu unamhlanje uyakhulumbula ukuthi uDavide khona into ayenzelwa awuJonathani. Uyabuza ukuthi ukhona yini ngabo sekhona osele endlini kaSawule. Amen. Lento uDavide azoyenza akayenzi ngenxa kaSawule kodwa uyenza ngenxa kaJonathani. Yebo. Amen. Amen bazalwane. Hallelujah. Babangizalwane uNkulunkulu wena cabanga kuza abantu abawu100 azobasiza bathi kuba khona lo oyedwa. Khona yini osele endlini uyamfuna lo osele ngedwa endlini ukuthi uphi maye khona wenzani akabona uNkulunkulu maye khona ngoba uNkulunkulu uyazi. Yabazalwane mawuphuma la uyakwazi uNkulunkulu ukuthi uyaphi. Is either uye endlini yakho uNkulunkulu uyazi. Mone appointment manje ye boyfriend yakho uthi sohlangana endaweni ethini uyazi uNkulunkulu. Amen. Amen bazalwane. Mawuye endlini yakho uyolala uyazi uNkulunkulu uthi uyolala. Ayibonge inkosi. Mawuyodla istambu uyazi uNkulunkulu uthi uyodla istambu. Uthi ngabe khona yini osele endlini kaSawule. Hallelujah. kaJonathani ngimenzele umusa. Amen. Khona yini osele? Hallelujah. Kukhona yini? Ukhona yini osele? Funda sisi. Verse 2. Kwakukhona endlini kaSawuli inceku egama layo linguSiba. Bambizela kuDavide inkosi yathi kuye, "Ungusiba na?" Wathi, "Inceku yakho inguye." Inkosi yayisithi, "Akusekho endlini kaSawuli noyedwa engingamenzela umusa kaNkulunkulu na?" uSiba wathi enkosini, "uJonathani usenendodana elunyonga ngezinyawo." uJonathani ukhona kodwa unendodana elunyonga. Amen. Awulalela abantu bayakubhala. Yes. Awu amen bazalwane. Kunamagama abaqamba ngawo. Kunamagama abaqamba ngawo abakwazi ngawo. Wena ungaqanjwanga iwona uma wakho nobaba wakho. Njengoba mina nginosifiso nje kodwa kunegama elingane kwaSifiso abambiza ngalo abantu. Yes. Awu amen. Yes. Uthi lalela
indodana kaJonathani kaDwilunyonga. Amen. Awu, lalela indaba yami eqaleni ukuthi ithini. Uyini undodana osele uLunyonga. Awufunda sisindo. Yathi inkosi kuye, "Iphi na?" uSiba wathi enkosini, "Bheka, isendlini kaMariki indodana ka-Amiyeli eLodebari." Inkosi uDavide yayisithuma yamlanda endlini kaMariki indodana ka-Amiyeli waseLodebari. uMefibhoshethi indodana kaJonathani kaSawuli wafika kuDavide, wawa ngobuso wakhuleka. uDavide wathi, "Mefibhoshethi." Wathi, "Nansi inceku yakho." uDavide wayesethi kuye, "Ungesabi, ngokuba impela ngiyakwenzela umusa ngenxa kaJonathani." Le ndodana yathathwa yayiswa eLodebari. Yebo. eLodebari yila kuhlala khona abantu abakhubazekile. Ayibonge inkosi. Amen. Angikhathali uhlobo luni lokukhubazeka. Okungenzeka ukuthi ukukhubazeka kongabi nalihlo. Okungenzeka ukuthi ukukhubazeka kokuthi uhamba nge-wheelchair. Okungenzeka ukuthi ukhubazekile washawa yi-stroke. Okuwukuthi ukukhubazeka kokungezwa noma ngabe uyiphumputhe kodwa uphelele eLodebari. Akabonge uNkulunkulu. Izwi lenkosi yalandwa. Washo uDavide wathi, "Ngilandeleni yona ngoba ngiyayidinga ukuthi ngizoyenzela umusa." Nkosi yami. Hey. Yakhuphuka yalandwa. Mayilandwa yafike yasaba ukuhlala umuntu omkhulu. Ikuzoma phambi komuntu omkhulu. Yakhala ngahlala phansi enyaweni. Awuze inkosi yasaba yangangazela. Yaba nakho konke okwenzakalayo. Wayibona uDavide ukuthi iyasaba le ndodana. Iyasaba le ndoda. Wathi, "Lalela, ungasabi ngoba ngizokwenzela umusa ngenxa kababa wakho uJonathani, yena owangiphatha kahle." Haleluya. Amen bazalwane. Oh, amen. Yes. Amen. Oh, amen. Amen. Yasaba. Ungathi ngiyezwa nawe inhliziyo yakho manje iyatshela ukuthi ngiyamdinga lo Jesu. Kodwa kunezinto esikwenza wesabe ukuze endodeni yamadoda ogama nayo uJesu yena ozokwenzela umusa ebusuku, yena ozokhulula ebusuku. Inezinto oyibalayo ukuthi lezinto azimfanele ukuthi ngize ebukhoneni kaNkulunkulu. Kodwa namhlanje uthi uJesu ungesabi. Yebo. Ngesabi. Yes. Ngesabi. Yes. Ungesabi. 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 Ngoba ngikhona ngizokwenzela okuhle. Uzofumana umusa namhlanje. Nkosi yami. Uzofumana umusa. Yes. Khona yini? Khona yini? Endlini kaJonathani. Yes. Angikwazi noma wakazama. Angikwazi noma wakasipise. Angikwazi noma wakashoze. Angikwazi noma wakabani isimoko sakho noma wakaJohnson noma wakabani. Kodwa endlini yakho namhlanje uzofumana umusa. Akabonge uNkulunkulu. uNkulunkulu uzotshala umusa. Uzoletha umusa. It's up to you ukuthi umusa uyavuma yini. Amen. Nkosi yami. Yasaba indoda. Yasaba indoda. Yasaba indoda. Ungathi ngiyayibona awumadoda iguqa ithi awunkosi bengubani mina ukuthi ngeze enkosini ogama layo linguDavide. Remember ukuthi uDavide wayeyinkosi eyayihlonishwa, inkosi eyayisatshwa endaweni yakwa-Israyeli ngoba yake yabulala uGoliathi. Awazalwane wayibona indoda eyake yabulala umuntu owayethiwa yijayenti ohula amadoda amaningi. Kodwa uMefibhoshethi ehamba elunyonga waya phambi kwenkosi wabizwa wathi wenze
ufuhlala awahlala onjani bazalwane wahlala ahlala awukhona indaba amadoda engithandayo eshiwo David uthi lalela Mefiboshethi ungesabi ungesabi lalela Mefiboshethi ngizokukhulula namhlanje ngizokukhiphela edibhare kade wawuhlupheka kade wawuswele ngoba nawe uyakhala ebusuku ukhaliswa ngeyinkingo naso nezingane zakho asisakulalisi yile izingane nazo zidla yonke inhlobo yezinto ongayicabanga sewuze wayirejecting ingane zakho Nkosi yami kodwa uzofumana umusa namhlanje haleluya lithi izwi lenkosi yes ngoyedwa nje ophendukayo emhlabeni yes izulu liyahlokoma amen awu amen bazalwane wathi ngabona ingelosi zimi ngenyawo zishayisana haleluya celebrate ngoyedwa uzalelwe emhlabeni haleluya Nkosi yami khona yini ifika awufuna into uDavide wayesethi kuye ungesabi ngokuba impela ngiyakwenzela umusa ngenxa kaJonathan uyihlo ngikubuyisele lonke izwe likayihlo uSawuli udle njalo etafuleni lami hayi baba salalelizwa le ndaba Nkosi yami ayanizwanga mhlawumbe izwe yimngedwa ake umphindele into ukuze mhlawumbe bayizwe kahle uDavide wayesethi kuye ungesabi ngokuba impela ngiyakwenzela umusa ngenxa kaJonathan uyihlo ngikubuyisele lonke izwe likayihlo uSawuli udle njalo etafuleni lami kunezinto webazalwane ezadliwa yisikhonyane emndenini yethu awu amen bazalwane siphila phansi kwekhasi yabantu abadala esazalwa bengekho ngenxa yesiqalekiso kodwa namhlanje uthi uNkulunkulu uzobuyisa izwe yebo Nkosi yami uzobuyisela uzobuyisa izinto zakho yes omunye maye emsebenzini uyebalisa akazi noma namhlanje uzothola iwarning yimfuthi sephila ngaphansi kwama warning phila ngaphansi komusa uphila ngaphansi komncenga hayi ngoba efuna ukuphila ngaphansi komncenga impilo ayiphilayo ayibamba inkosi eyenziwa uSawuli awubazalwane niyangizwa yini kodwa namhlanje uNkulunkulu uzobuyisa impilo yakho uzobuyisa into eyalahleka kudala ekhaya akabonga uNkulunkulu abanye badukelwa abazali ababazi abazali babo ukuthi bakuphi awubonga inkosi bazalwane abanye bahanjelwa zingane zabo abazazi ukuthi zashonaphi hayi ngoba bebabi uNkulunkulu kodwa namhlanje bazofumana umusa bese kubuya izinto zabo akabonga uNkulunkulu bayabizwa bakhishwa edibhari ukuthi babuye base kuNkulunkulu amen haleluya uthi uNkulunkulu uthi David uma sengilibuyisile izo lakho yes awuyangihlupha lento yes awubazalwane amen bazalwane awuyangihlupha lento bazalwane ungathi ngiyabona sekudonswa itafula awuNkosi yami lidengwa egameni likaJesu waseNazaretha ekade njalo uMefiboshethi ehlala esihlalweni esinje kodwa ngelinye ilanga besiyashintsha indaba etafuleni azosekwa sisu hey abazalwane onazo uMefiboshethi uhlala lesihlalo yes uhlala siphi isihlalo abazalwane lesesimnyama lesesingaziwa nokuthi igama lini laso awu amen bazalwane kodwa makuseDavide something change useyasekwa uhlala etafuleni elisethiwe lenkosi
inkosi noma idizethe Glory to Jesus. setafuleni likabani Enkosi. ngoba uNkulunkulu uyayithatha ibheke lutho Yes. ayenze ihlale namakhosi Hallelujah. bayakureject ekhaya bayakureject ekhaya nala emgaqweni bakubiza ngegama awu amen bazalwane Amen. abanye vele kuthiwa nanti leli phara awu amen bazalwane abanye vele kuthiwa nasi lesi sigango abanye bathi nasi lesi sifebe awu amen bazalwane bakubiza ngamagama amaningi abanye bakutshela ukuthi kade wawunana kwethu lesi sihlupheki nasi lesi sikhaka kodwa namhlanje uNkulunkulu uzoshintsha igama lakho libe lisha uhlale namakhosi akabonga uNkulunkulu uhlale nawo udle nawo awu amen bazalwane uhlale namakhosi udle nawo Enkosi. lalela bazalwane yabona uJesu mayesefikile Yes. yashintsha impilo Amen. noma bawujwayele ukulala ungadlile he provide Yes. niyangizwa bazalwane Amen. he provide Yes. a provide uzomangani ngake ngafika kwenye indawo ngihamba nobabishop ake ngiyixoxe uma ngifika emzini othile sifika abahlala endlini lezi ezakhiwayo niyazibona lezi ezakhiwayo bazalwane bahlela bazalwane bethu couple inhle masifika olanga lokuqala sizokhuluma into esikhuluma siphume sikhulume lento esikhuluma sithandaza siphume sana siphinde ngosuku lesibili sikhulume lento esikhuluma sithandaze siqede besithi masiqeda bese beyaxolisa bethi baba noma siyaxolisa ukuthi asinayo into esingaziphuzisa yona awu amen bazalwane awu bese siyasuka sithandaze sithi ngakhathaze kubantu abami uNkulunkulu uzoprovide awu amen bazalwane awu amen sathandaza sathakeni sixoxele nobani nina basixoxele ukuthi bawobani sathi namhlanje sothandaza uNkulunkulu avule iminyango awu amen bazalwane ngoba uNkulunkulu uyayivula iminyango ithi uzakuye lithi sathi kubo somane sithandaze athi ubaba wekhaya ikhaphule encane athi baba ngiyahola emsebenzini la 7,000 hawu 7,000 idrink ayikho niyezwa bazalwane athi ku 7,000 baba ikweletu sithatha yonke imali sisale ne 250 siphila ngawo till 25 awu amen bazalwane Amen. sathi namhlanje uNkulunkulu uzovula iminyango sathi mangenyawo sathandaza nabo awu amen sathandaza nabo sababona ngathi ngensukwini esasobeka ngayo imvuselelo befika ngoba kubo sasofuna isound singakabi nayo ithi sound yethu bene sound and remember umuntu one sound yaqashisa ngayo bazana ngithi nathi sasiza iqasha amen siyababona bayafika emvuselelweni bathi baba noma basukuma bathi sicela ithuba sabanika ithuba bathi sibonge uNkulunkulu wenu besinenqwaba yekweletu uFNB lenyanga kadonsanga uStandard Bank akadonsanga ikhona imali ebhenki yabo siyekile siyasaba ukidla ngoba uma sidla sazi ukuthi bazokwenza njani yaphela inyanga lesikwenzeka senteni kuzokuba namhlanje abakaze bayibuyise ireport ukuthi wako wadonsa uFNB uStandard Bank awu amen bazalwane and abayishintsha ngeaccount niyangizwa bazalwane anamhlanje bahamba ngeveni enkulu ongathi mawuyicabanga usabe awu amen sebehamba ngoba banomuzo ongawuca ngithe mina kwena ngisabafika behlala emzini ongakanani awu amen ngoba uNkulunkulu mayengekho izinto ziyabopheka kodwa mase kufika uNkulunkulu izinto ziyashintsha
ngifuna ukuthi kuwe namhlanje nangu umusa ufikile ubuzibona nje unguMefiboshethi ulahliwe ulahlwe lokuze eLodibar uhlahliwe abantu bengakufuni kodwa namhlanje nangu umusa uzokufikela akabonga uNkulunkulu ngeze kucabanga ukuthi le tende lizelele bonke labantu abagcwele la endlini kodwa itende lizele wena. Cela sibini.